enye insizwa ebikade iveza ukuthi imotivation esayishare kuqala unyaka le yokuthi be found doing something imenze mfethu wathola a permanent position emsebenzini. Wow. uNkosinathi so baningi abantu esesibatholile mfethu. Nkosinathi kade simzama. Nkosinathi kunjani? Ngiyaphila njani mfowethu? Nangu ubhuthulani yeke manje novuma. Siyakubingelela useGagasi FM. Kunjani ukuvuka nawe? Yep. Yazi ngivuka ngaso vele isikhathi lesedlulisele emsebenzini. Yeah. Izolo isikhathi sokuvuka lesi. Ufuna ukushayisha mfowethu ngoba abantu abanjengathi ukuthi uyasikhuluma kakhulu kanti suke silwa nezinto ezikuyizona eziyindonga. Sisuke sibhodloza indonga ngendlela ezithile lezi ezivalayo. Ubhuti uthulane washarisha message lana ethi be found doing something. What did you do and what happened after that? So into yenzekile la bekade ngithola isipani ngoDecember yabo. Yeah. Ngasayinile ntuzana icontract. Bengingekho permanent, very temporary contract. Yes. Then ke ibizophela ngoJanuary 31 nje lo so manje ngendlela ngoba kade ngilalela iradio ngikuza nje ukhuluma yonke lonto leyo. Ulalela iSandra Sessions yona le. Hlezi ngilalela ekseni ubhuti le lo hlala ekhuleka kakhulu. Thank you sir. Yabo. So manje ngayithatha le nkulumo le. Ngingashithi indlela yokusebenza lapha bese ngiyimisele ngalendlela le. Ongakazi uyibona. After uze message to be found doing something ukhuthale. Exactly, ngathatha yona le nto ngenza yona exactly nga-apply yona lapha esipanini. Even abantu ade ngisebenza nabo bezibengikhuza ukuthi hayi muthi ukugqilaza kanje ngayo. Awuzwe nje. Qhubeke ngenza le nto le. Into eyenzakalayo sengibizele e-office kuthiwa isicela ukuthi i-contract yakho sokusayina manje ube-permanent awusezukuhamba. Kusho lo muntu uthi awusezukuhamba uthi angikwazi ukulahlekelwa umuntu njengawe uthi hayi nje. Awona indlela abanginqoma ngayo wathi hayi awusezukuhamba. Abo ngisebenza ngemoto ke mina lapha ngenza alignment. Wow. Father, we thank you. Wow. Laba permanent ngafuna inamba yakho ke ku Facebook ngaze ngayithola ngena ilink WhatsApp njoba sengibonga ngithi ngiyabonga ngisiza kahle fana uthi wena ungitholele umsebenzi. Thank you sir. Siyabonga kakhulu yezwa. La ngiyabonga na. No, thank you Lord. Siyabonga kakhulu Nkosi, siyabonga kakhulu baba. Ukuvula inhliziyo. You must have a heart that is willing to listen ibe ivuleke. Mfethu vuma ngiyayithanda into ohlezi uyigcizelela le ukuthi yonke into enzeka la ubuyisele back eNkulunkulu because sonke singama vessels mfethu ukuba ivessel mfethu noma ukuba yithuluzi umuntu osuke eneskill lo suke ephethe ithuluzi uNkulunkulu kuyena ke mfethu usebenza ngempilo zethu ingakho ngisho kwenzeka izinto ezikanjena kunzima ukuthi siphakame sibe nokuyikhukhumeza ngoba siyazi ukuthi kade ngitshene enye insizwe izolo engihlangane nayo ngitshena ukuthi uNkulunkulu unamasosha amaningi so ngenkathi sisebenzisa kwamanje asinakho ukuyithwala because siyazi ukuthi unamasosha amaningi. Yes, powerful.